Mina ngakithi ngoshe zahloniphana insizwa, ukuthi umdala bhuda kusho lutho lakho, ngoba thina ngakithi ngoshe zahloniphana insizwa, ukuthi umdala bhuda kusho lutho. Thina ngakithi efilidi zahloniphana insizwa, ukuthi uphethe isibhamu phela ngwesabi. Awuthethe mama, thetha mama, thetha mama, awuthethe mama, thetha mama, thetha mama, angithi thetha. Awuthethe mama, thetha mama, thetha mama, awuthethe mama, thetha mama, thetha mama, angithi thetha. Thina ngakithi bayekhulu zahloniphana insizwa, ukuthi umdala bhuda kusho lutho. Thina ngakithi yebedlana zahloniphana insizwa, ukuthi umdala bhuda phela ngwesabi. Mashaya bhuqe mfoka babu ngoke ukukhuluma ngokuyekela abanikazi babo, ngoba nengoma idlalwa yithi dlala yithi banikazi babo. Lesipho mfoka babu ngoke ukukhuluma ngokuyekela abanikazi babo, ngoba nengoma idlalwa yithi dlala yithi banikazi babo. Wendawo yakhe mfoka babu ngoke ukukhuluma ngokuyekela abanikazi babo, ngoba nengoma idlalwa yithi banikazi babo. Usuku mfana omncane ukhohlisa abantu uthi uyayazi impika kadala engami, mina ngimpika kadala kuwe mfana. Ngoba kusuku mfana omncane ukhohlisa izwe uthi uyayazi impika kadala engami, mina ngimpika kadala kuwe mfana. Usuku mfana omncane ukhohlisa abantu uthi uyayazi impika kadala engami, mina ngimpika kadala kuwe mfana. Wemthetho kemfoka babu ngoke ukukhuluma ngokuyekela abanikazi babo, ngoba nengoma idlalwa yithi banikazi bayo. Wemehlo mfoka babu ngoke ukukhuluma ngokushiyela abanikazi babo, ngoba nengoma idlalwa yithi banikazi bayo. Wemzwakhe mfoka babu ngoke ukukhuluma ngokushiyela abanikazi babo, ngoba nengoma idlalwa yithi banikazi bayo. Wemzanzini mfoka babu ngoke ukukhuluma ngokuyekela abanikazi babo, ngoba nengoma idlalwa yithi banikazi bayo. Insimbi kuwe mfana, ngwaselutho ngingonga kuwe mfana, ngwaselutho. Ingqwele kuwe, ngifuna ngaze ngukwekwe, ngukwekwe kuwe, ngifuna ngaze lutho. Ngiyakuhlula mfana ngengoma, ngiyahlula ngobuso, ngiyahlula ngobusizi, ngiyahlula ngamandla wokuqina. Ngiyakuhlula mfana ngengoma, ngiyahlula ngobuso, ngiyahlula ngobusizi, ngiyahlula ngamandla wokuqina. Yini manje? Isho kanjalo ngoba bathi ingoma yakho ivumela abantu abagxeka mihla namalanga, imini nobusuku. Kodwa usukela namhlanje bathinta into engenashuko. Ithumbu isibili sengwenya usikhule mkhonto njengedela kubi. Indawo zengane ziyadela ngoba zenyathela into kaningi. Ukulahleka kwesobuze njengoba ukulahleka kwejimane kuze omakhelwane abagayile. Umsikazi wempipi ngempipi izidubi mayini. Awungenisi awungangagasotha bakabezama ukuwela bathi awuweleki njani. Ihlungu somhlungu esahlukumeza umuntu ozahlukumezeka bese hlukumezwe ingoma. Ngithi ngibuye eVryheid engoje eqondisisa entumazi bengibuya khona. Ngithi ngizala uhamba nobani umntaka Masongo. Zigaqaga bongo negaqaga final. Ibomvu ifuna ibomvu ikhalathi. Isitshele bayasidla basikhafula bayakhononda bathi siyakhala. Ubaba ongizalayo lo. Mina ngiyindlela emfishane uma usayibuka kube kuyihamba iphenduka kube madudududu kwidundu bani uzukhumbula udondolo lakho lokudondolozela. Izitha zakhe kazimsindi noma sezimnukela. Ngithi ngichazwe ngamazi kwakwenza umbukamkhulu emsingo othulini lwezulu esethi. Zikhale enyameni ezephatha zinakungajabuli uma uzizisho kanjena. Wayesehleka kancane uhlezi umfokaMpungo senkandla wathi vele wadlalelwe yena umdlalo ingoma nomlayezo loya mfana futhi sebehlule. Fakaza bona benza mfokaNgobeze eNquthu. Fakaza sidakamizwa mfokaMathe kwaNongoma. Fakaza Moji mfokaZulu enkandla. Fakaza Mtengiphoqa mfokamseza nokwelakithi engoji nomadinga noma vele bokonke bonke ngomsebenzi bantu. Kwathula noma esebona. Ngoba ngisho nami akhuluphala ngobuzo njenge-pitbull seyivuma nje ukuthi sakuphoqa bona nje abangani bakhe labahlala bemhlohla mihla namalanga ubusuku nemini. Wathi ngithuleke kodwa. Wayesehleka kancane uDola umfokaMhlongo kwaNongoma wathi nami ngiyafisa ukubona ngamehlo inkomo esengwalivile. Mina ngiyifihlakala incwadi ebhalwe ngesiputukezi ehlula abahlazini abahumushi. Umsikazi wensizwa engibhekene naye akubanga ngoba wesemva kwayo. Ayishaya ingoma athokoza amabandla wona wadineka Sibiya. Wajabula umsolo ngenacala umfokaSibiya. Wajabula ugada abafowenu umfokaZulu. Wajabula uphakathi umfokaMpungose. Wajabula uNduduzo umfokaMasondo kwelakithi eMpumalanga. Wajabula uhlonipha umntakandlaleni e-Eastern Cape kwaSentana. Wajabula usiza umfokaNdlovu NKR. Wajabula ukhanyisile umntakaMaphisa. Wajabula uthobani umfokamemo ophongolo. Wajabula uphakamani umfokankosi eHluhluwe. Wajabula uMandlenkosi umfokaZulu. Wajabula uyishozi umfokaNgcobo kwaNongoma eBhanganoma. Wayesehleka kancane ngethi umfokachonqona phumulo wathi banusubehlule. Kuthi angidlulisa ukubonga kwingoma yami ethandiswe lokho uzakhela igazi edlizeni zabantu bangakhoyo okubofela ungoti umfokaNdlovu emahhozini. Umelusi umfokahlatshwayo eMnambithi, umsobovu umfokaqele eMthatha, u-MC Jibulezi umfokaMpungose eMkhuphula, ubandile umfokasithole eVilalisa, unalithi umfokamloyi eSikhothi, u-Andile umfokamlambo eMondlo, usaqoza umfokangqongo obuka, u-Andrisi umnqobi iqulu kwaqele, uphathi ohlele eDandi. Bonke bathi dlala wephatha sivele bayajabula bonke abantu ezweni. Ithi thula Qiza khuluma ephini insizwa wazini wona leli pichipichi. Ithi zonda mawuzonda nyanya mawunyanya vela ngikuphiwe nje. Ithi gijima kanjalo mjeli mfokankosi enkopheni. Nawe Siphamandla mfokamabaso, nawe Sithembiso mfokamadlala esikhona. Nawe Shewula mfokaZulu, nawe Somalala mgizela ngobucebe kwaNongoma. Nawe sebedlile mfokazwane emahlabathini. Ngifike nibatshele ukuthi ngishe kubona. Inkunzi inenkunzi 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 ayifulathela ibhekele layidla khona uma ihlulwa yilokho. Nginika nathi sithi ukuthi sishaye, ukuthi sishaye, ukuthi sishaye. Abehlulwa lokho yabashaya induku. Ye wena shuni embuzo oza la. Ngithi hlukana mfana ngiphi lokucukela izingoma zakho zomfudumezi bese lokhu ifaka igama lami uthi khona okhathazile, khona NV. One, leli gama olibiza ngalo lomfudumezi bona manginonela khona ubiza ngegama lenye insizwa. Two, uthi angitshela abantu ukuthi unehlathi eyisikiwe nje akulona usiko lakho lolo. Bayasitshela osheke emacingweni sebedakiwe bathi useyingane ohamba uyishiya nje uyishiya nje uyishiya ibheke lonke. Base bekusika ihlathi ngekhala bethi bayagoma lokho kuyekela ubunyefu bakho. Okwesithathu nokokugcina, anoma yona insizwa awunazo ibona. Sekusele kancane ukuthi babise ukuthi baqede bonke abantu basemsinga. Ukuthi wayivuma ubani wayivuma ubani wayivuma ubani ukuthi basukela nakhona. Mina ngunyawo kayihambi ingenamnikazi uqondo zenkunzi kayibone kithi sahlala. Umthwalo wenyamazane esihlula amaphisi ngokuphisana ngayo. Usikhathela njengezi kwabancindayo. Ukhuphuke kwakhetha ubona ngelanga selembethe iy'ntaba. Bathi mfana uhlakaze inondo libheshu yini? Yimi ngedwa iqinile ikhotha emhlane nabanye bawubona beshuthele nabanye. Ye wena mfana, ye wena, ye. Kanti uyobona nithi nginsizwa kunawe wena, he? Angangawe. Athi ngifiyele. Kusho mina nginsizwa kweyami inhliziyo futhi nginsizwa kweyami ingqondo. Wajabula uhleze ethola masikane emsinga emabomvini. Wajabula uSimonye mfokaMkhize emsinga ematshematshe. Usitha zimdubile mvele emsinga ebathenjini. Uthabisa mfokaMkhize emsinga emashunini. Umteshezi masika nakhona belunjana emsinga. Uzama Njomane emsinga. Ulindoma phithe emsinga engcengeni. Umlondi sithole emashunini efabeni. Isimanga samawethu akhanyile emsinga kwamajozi. Umthobisi sithole emsinga. Umfama untombi emsinga embindolo. Simbonge hluhluka. Ukanyise mchunu emsinga emawozini. Ngosamashende zungu emsinga emachunini. Usiphelele dladla emsinga emachunini. Ulungisani Buthelezi kwamajozi emngeni. Kusho ukuthini lokho kuwe? Ngiyaqosha mfana. Ngithi dlozi lami ungangishiyi ngedwa, lento angiyiqalanga ngingedwa, kunomona futhi kunezitha kulo mculo. Ngithi keyboard sahamba nalo ikhehle edala uphatha abantu mfo kaNgcobo. Imbembembe ngamahlalela ngobolo zomthakathi kube zesonza zokuphuziswayo. Inkosina ngifuqa umgojeli umfo kaMnqumo amatuwatuwa umgojeli. Ngiyajabula ngoba ziyasebenza zombili izandla uma udlala inkosini. Uyibambe kanjalo ndoda. Kubhaskidi ngifuqa ngumaqhuda yeqanda indala bejuda beyithengela amasaka bethi izophela isoko lentombi kadila endlini. Ngithe etafuleni ngisaxosha ngayo uproducer wami ucela umfo kaHlongwane udaba sedikazi, kodwa mina ngithi umathatha ubhoka kuqoza utshwala bensiza adle ubhedu usuke udlame. Udlula bedlile adlale ngodlame uqama amanxeba uqale ngokuxaxa amapheko mabathile. Ukuluvo ongavuvu macala ongenacala. Ukhuphuke ngathi uyehla uhamba nephathana. Yamnandi ibisiphela, yamnandi ibisiphela, yamnandi ibisiphela, kwashona ikhehla liphuza umgubhundlo kanti alugogozanga kahle. Yimo wakho SMD, ngiyaphela lapho. Yasele ngami ngamandla, ngamandla, ngamandla. Yasele ngami ngamandla, ngamandla. Nginzimbi, nginzimbi kuwe mfana. Ngifuna waze lutho.